Bantu baseningizimu Afrika sanibonani. Ngiza kunina ngaphansi kwesimo esibucayi kakhulu ezweni lakithi laseningizimu Afrika esingakaze sisibone. Ngibe nenhlanhla esikhathini esingaphambili ukuthi ngihlangane nomengameli uZuma ebusa nangaphambi kokuthi abuse nangasikhathi esephumile ekubuseni. Ziningi izinkulumo ezinohlonze esizikhulumile. Ngiyakwazi futhi ngiyaqonda ukudina kwenu. Isimo esisibonile senzeka kuyena sihlanganisa amajaji omthethosisekelo aze ayofakwa ejele asimnandi sibhlungu. Ngiyaqonda enikuzwayo, ngiyakuzwa nami. Isimo kodwa sesibhekene naso sesingaphezulu kokukhuluma nokwenza. Umbono wenu noma amazwi enu nolakalene enikhombisile ngicabanga uselizwakele ezweni. Okubhlungu ke manje okwenzekayo ukuthi sesiyaqala siyabulawa abantu baseningizimu Afrika. Lokho akufanele sikuthathe kancane. Njengoba umphakathi besihlala nawo amandiya ePhoenix usuhlasela abantu abamnyama ubabulala, njengoba nomphakathi omunye wabelungu futhi besihlala nawo uhlasela abantu abamnyama ubabulala, musana ukuyithatha kancane leyo nto. Lokho kusho ukuthi kufanele bantu baseningizimu Afrika sibeke phansi izikhali, sehlise imimoya, siyicabange ngenye indlela. Angisho ukuthi asingayenzi imibhikisho ekhombisa ukunganeliseki kwethu ngendlela ubaba umholi wethu umengameli uZuma agcinwe ngayo la igcinwe khona. Sithi akufanele. Kodwa engikushoyo ngiza kunina ngithi uthe ngaphambi kokuthi ayoboshwa akafisi kube khona igazi elichithekayo ngenxa yegama lakhe. Silapho ke manje bantu baseningizimu Afrika ukubulala izitolo nenqala sizinda. Ithine sizohlupheka, kuzophela ukudla, kuzoba nendlala, sizobulana sodwa, sizogcina sesintshontshelana thina uqobo lwethu. Ngiyanicela ngenkulu inhlonipho ukuthi ake siyicabange lento. Uma ngabe sifisa ukuqhubeka nembhikisho, ikhona indlela esingenza ngayo ngaphandle kokuthi sibulale kona lokho okuncane okusalele. President Ramaphosa, these are your people. Listen to them. Show leadership. You are a leader around this current time, and we expect you to listen to us. You might not listen to my voice because I'm not talking from any political space, but I'm a responsible citizen. The reasons that our people are raising, please listen to them. No matter what political differences you might have with President Zuma, but I urge you with the entire leadership of the ANC and other political parties to find a political solution to this matter. We will never say what is happening is right, but our people are plunged in a serious problem. Other nations now are unleashing violence towards our people, and we will never keep quiet. The time is now. I am saying this with a lot of respect to say, please, President, come and listen to us so that we can, all of us, engage as far as this matter of our President Zuma is concerned. I thank you.